uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Nami nginokuthatheka kancane but nangikhuleka kancane uzasukususa uchuka sikho ukuthi vele sidalwe kanje. Ama-out awafani khona ufuna ukuba umgulukude bebhekwe ngenyuku, kuba funda hluphe kuhlula ikulukude. Phatheke kabuhlungu ngi-out ebukayo, xake nginebukhuni nedladla elibhekayo nomuntu ombhekelayo njalaphake nomzali oncanyayo. Yilo mqondo obhedayo ufuna ukuphila impilo engasiye yakho, enye i-out ingabhayithandi naye ifisa impilo emnandi. Kuhlehlela le strati nokubheka umqomo umishaya ibhayithi umuntu onjengani. Wena usuhlula uhlonipha umzali, wadalwa kanjani kuseqashwe mina ngizoshaya ingane. Sizwe simnyama sibekene umoya phansi, cela singaqophisani sodwa hlakaniphani sibonisane light sitshele ungamlashiki umona sinathi umnyama ugcwale pride u-exclude onjengawe. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uma wenza ukuthi cabanga kabili, uma wenza ukuthi ucabange nakini. Usathane nesibindi ukhodi ngaphuza ukugaya isipiro, ozokhetha kaningi wisikoko noma u-17. Okay ke khetha uqhubeka udasikani if I offended. Wena uniqonde kukhuluma kabi ukudina engakwazi lo daba lunyusela amaphaphu. Uthiyama ungayisayini ngiphungula istress ngesilayi, muhluleka uyathakatha mufumbethe uyathungatha. Gcwele ukuyitshela ukuthi kule khanda lakho awuphusanga, umzibo okwenza ukubi ushaye ngathi awubonanga, cause konke akwenze kwena kumsizanga. Musadla nhlambana bonga lokho, put your life on a real scale njenge-auto 40. I wish we had the hope, the gamblers heaven will out. Uma bebuza uswengubani mina okutshele lokho. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye. Uthanda uqala ekhaya then idlulele kwabanye. If ukwazi ukuphefumula inhlanhla ikulindile ngaphandle, ungacabanga ukuba isiphukuphuku sokhuphuka amanyana, uthembisa ukubeka ivali nawe ubisilima kanye.